sisiwelile ninoyenzi. Hambani niyoxolisa kwi-social media. Uma ningaxolisi kwi-social media, ngizonika i-date nokuthi sihlangane ne-court, nize nama-lawyers enu, nizokhuluma ukuthi why beningehlisa isithunzi, bese ningihlawula e-court. So ilokho kuphela engingakusho kunini. Angixolisi imbhedo mina. Ngixolisi nje imbhedo iyahlanya le ntombazane. Ho, ayakambi yongibopha. Angixolisi msangane mina ngihlanya la ekhaya. Nothi umdolo wangibopha naye ehambi yongibopha. Ho, nanto wesifuna ukuvela ngami. Kuna kulo muzi bezothinta wena sisangana kangaka sihambe ngiyopha abantu nagani nagani. Eyangihlanyela. Ho, akuzwa ukuthi usuthini la. Angikuzwa ukuthi usuthini. Ngixolise ini? Hawushintshela masibuko. Ngixolisa ukuthini? Ho, hamba ungibopha ngisangani mina ekhanda. Ngixolisa ukuthini? Bade ngitheni kuwe ngithi ngixolisa social media mina wakangibona ngixolisa nangelilodwa ilanga. Hamba la nothi umdolo wangibopha nawe hamba ungibopha. Angixolisa imbhedo mina. Ho. Athe ngegugu loludumo nomjolisi le ntombazane sizovuka ngami. Iyangihlanyela. Akane ngiyasho ngithi mina ubuso bakho unobuso obubhedakho ongathi umuntu omdala uvuthiwe yena mdala kumjolisa ngiphiki lokho kodwa hayi kakhulu abashiya mhlawumbe lapho 3 years kanje akamshiyi kakhulu. Awubiphetha kahle le ntombazane ilitshitshi ngiyayazi bingaqomile nangaze ngihlapha isitabane ngendlela kade kwenzeka ngayo sengithi isitabane cishe. Wayindala mthobisi kakhulu. Nawe mthobisi ungihlebisile ngomngani wami kangaka.